Sanibonani. Unibingelelayo uzilungisele wakamdladla. Owaziwa ngelika Magic wamaskandi. Aphinde futhi abizwe ngomunxasi. Bafowethu ngilapha phambi kwenu ke ngizonithulela album yami entsha ceke. Yokuqala nqa. La kwamaskandi. Esihloko sithi kunodlame. Bafowethu enganitshena kona ukuthi kule album kukhona imiyalezo yahlukahlukene kwezothando emhlabeni jikelele. Ikhuluma ngezinto eziningi ezahlukene. Mawufika kuyona uzofika uthole futhi noshuno wahlukile ocishe ungafani nabanye. Noma mhlawumbe uyela ngakhona kulo ucabangayo kodwa uzothanda ukwehluka kancane ngenxa yokuthi uphethwe umuntu owumpetha kwezomculo. Mawufuna ukuxhumana naye ku Magic uzoshayela kule nombolo u079 0877 268. Mawufuna uWhatsApp ufuna ukungiWhatsApp uzoshayela ku079 30 18 229. Uzongithola ke lapho ku WhatsApp. Mawufuna ungithola kwezokuxhumana uzosearch Magic Munxasi Mdladla. Magic Munxasi Mdladla. Na Instagram ke okufanayo. Bafowethu ningaphuthelwa ile ngoma emnandi kakhulu enayo yonke inhlobo ongayicabanga ekashuni.